Medusa. Awe ma, ngihleli phansi. Guys, ngishajile la. Hayi ngoba ngilele phansi, ngishajile la. Ngishajile la phansi. Sending solo sana.谢谢，我也谢谢。一些三年被冷感。Sanibona ninjani? Nithule, anifuni ukukhuluma. Ngazi kangigcine nokungena la live. Angazi noma ngizosebenzisa ikhami. Yebo. Hello. Yebo. Njani? Phila? Owazami. Thank you. Bayithulekela nje la erumini yakho. Ah? Bayithulekela nje la. Yabona Thule. Hayi, futhi awubachami. Angichamani mina vele. Futhi kumele uhlolise waso uzawo. Angichamani sidalo. Awuchamani? Hayi. Hello Somufe. Bengisanda ukuvula live wami. Bosando? Bengisanda ukuvula. Hayi, futhi basazongena. So right. Right wena? Ngisho usaphethe kanjani nje usuku lapho? Right. Nani? Oh, that's it. So, Mbona ngathi network yami ayikho right. Like angazi kwenzakalani. Umgazi kunini ngimfuna ukum-accepta? Wemgazi kunini ngifuna uku-accepta kodwa manje awu-accepteki. Angazi nami kanjani. Awu-accepteki kodwa. Kuyaphila nami somuhle. Obenkunzi, hi, hi, ngiyabona nawe uyangibiza.
Hello? Hello, Hi. hi. Hi, Hello, unjani? hi. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uza fresh. Filter lumbuso bakho fresh kanje. Fresh, serious. Yaglowa. Hi. Awu, compliment. Awu ngiyabonga. Nje. Kanti njani emhlabeni? Ngiyabonga nje. Ngishilo ngathi ngiyabonga. Ngishilo ngathi Hayi, ngiyabonga. lungile. Bani lo? No. Ukuthi sengiphakathi ngiwu-MC. Sengibonayo. Okay. Hayibo. MC wakuphi? Sawubona Lebogang unjani? My chom. Bagcine bekufanele la ngisemsebenzini? My chomza ngilele chomi yami. Ngithi ha. Ifoni yami guys isile 1% izocima noma inini. Kanjani? Hayi. Bazamile ukufonela ifoni yakho wangayibamba wena. Phela ngiphuma khona mina emsebenzini. Ngiphuma nje khona emsebenzini chomi yami. Ade ngisemsebenzini mina. Ile 1% izocima. Ish guys ngilunyelwe isandla. Ngilunyelwe isandla bafowethu. Baza ngimali. Kodwa mnganami. Hayi, ngizofonela uFlorence ke maqeda le live le. Ngifonela. Guys ngilunywa isandla. Baza ngipha imali. Noma uthunji. Noma 1. Ngihlala mina manje ngisesekwini. Ngihlala esekwini. I'm coming to pick you up. Ungisaphi? Uzongithatha ungisephi? Mhlawumbe uwe nje, ngipha imali. Yasiyaluma ngempela, serious like. Siyaluma isandla sami. Siluma ngempela like. Ngempela. That's why. And siluma la phakathi la. I don't think ngizothola imali. Kodwa lento leyo ukuthi umuntu mayilungile isandla izothola imali angikholelwa kuleyo nto leyo. Let's go watch soccer tomorrow at Mozambique at 3 p.m. I've got 2 tickets. Wasufana noJessina ngobe sezuma. No, mina ngeke ngikwazi ukuye lokho zeni ngebholeni. Ubani loyo kubomshoyo angimazi mina. Ngibuyile ngikhona lana namuhla. Hayibo. Khona kuphi? Number 1, angazi uzokhuluma ngobani. Number 2, ungitshela ukhona ubuyile. Mina ngihlala eThekwini ePLM. Wena uhlala laphi? Uhlala laphi wena? Haw. Ngiyaphila unjani? Sengibani uyaphila? Kada kumele ngithola ngikhona mfowethu ngikhona. Mina ngithola i-charge entsha bafowethu. March and March campaign. Okay. Ayikulahlekela ngenamba yami. Thani wadelete ngoba sekukhona intombi yakho. Kathi nje izikulahlekela inamba yami. Mina ama-chat ami nawo asekhona laphana ucela inamba yami ufuna ngikushekele your credit profile. Isakhona nje inamba yami lapha ngayibhala. Wena shona ukuthi intombi yakho yathi ifoni yakho yadelete inamba yami. Ngeke phela ngikunike kaningi. Yeah. Njani? Ayandlu. Yeah. Chubi. Ngathi kunjani? Yaphila. Woza phela KFC. Kambama.
Wangikhuthuza imali wena. Wahlomuka namaphepha amabili ngalelo langa. Awu phela ngeke sengibona umkhaya. Mhm. Ayibuka ngeke. Angeke. Buyile namhlanje. Usethekwini? Yeah. Angimali. Una malini? R100. Yo. 000. Ngizobamba ngalela langa mhla usuholile. Alala singangholini. Hawu, kodwa futhi awufuna imali cha wena futhi imali uyayithanda mina. Mina semali ngiyithanda. Ngiyamzela nomuntu othandana nami. Ngiyithanda imali. Akasekho. Uba Mana akasekho. Hayibo. ungekho. Hayi kodwa hayi yahlule lapho ngizokutshela uma sengilaphana uzothatha imali. Ayongifuna imali ku TikTok. Ha? Ngijaye ukufuna imali la. Ngiyeza ngizokutshela uzothatha imali. Alright. Ukuphi pha on isobuka ibhola. Ngithathela YMCA. Ha? Hayi ububhola mina ububhola. Lutho ngisahleli ngala ngezansi. Alright. Ngiyakuzwa. Isini lona? Ngicela mase ngaphopho. Ngicela inganyuki imali mase ngilapho, inganyuki imali. Unyuka phela. Inganyuki. Ayithi sizonginika 100 rand bese ngithengela nekhethi. Kanjani manje? Awu. Mpema. Kahle mpem. Usuke ehlehluwa wena, usuke emakhaya. Hawu. Okay. Usukaphi? Okulihle. Semakhaya. Lalela. Sesizothi uhluwe. Uthi nje indaba ihlala phansi. Umzukulu bengibhalela manje cabanga. Ngizovela ku music video kaMzukulu. Umzukulu wapi loyo? Awu kahle wena umzukulu awumazi. Umzukulu. Oh. Hayi. Kamthe ubuya nini wena? Uya nini emakhaya? Yabona leya kulomcimbi wange-10 ehlihlu. Khona. Angayitheni unga 15. 15 ngizoba khona. No. Ngizongibona lapha ku music video lapha mase Nifuna. Oh. Hayi. Ngizobona ngawo ntombi. Ay, alright ke. Eyobhese sengibona abantu lezansi ukuthi unjani uMagagula, umkhumbulo uMagagula. Bye. Alright. Okay guys, uthini ungcono ngoba uthanda 100 rand so it doesn't problem. Hayibo guys, kanti mawucela umuntu imali ucela malini? Because 100 rand kumele ulindele kumuntu, not like uzocela imali eningi. Hayibo guys, phela yabo nami ngiyasebenza nami, yabo. So uma ngicela imali I expect ukuthi angicela 100 rand. Uyaphi manje ko 3 ko 4? Kanti uma wengane yakhe ngiyamondla noma ngiyindoda yakhe noma mhlawumbe. Celelani imali engaka? Celelani imali engaka? Ntombi, Vusi Mseleku unjani? Ayikahle, yabona wena Thembani, ngizoku-screenshothela ukuthi sisakhona i-convo yami nawe. Cela mina ngifuna u-600 kodwa ayi manje. Ufuna u-600 noma ufuna mina ngikunike u-600? Kosigumede, hi unjani? Hayibo lo mbhemu. Bani ulungele Magagula ubani? Ulungele Magagula. Ngi-right nami. I'm good. Uzongipha
ngamane yazini sengamane ungithwale uvele ungibulale. Ngeke mina 600 imali engaka. Ingayisatha. Hawu ngeke mpela. 600 wenza kukhulu kabi mina ngeke ngikwazi. I can't to. Ido 6. Awungeke. Ngeke ngikwazi. Awe mayikhanda lalo. Ngeke ngikwazi. Hayi bongeke 600 hayi ngeke phela wena uyanqola manje uyanqola nje unqola imali angimanzi ulungile makagula mbalo guys ekseni athi ngixoxela indaba ningayisivu ngiyanicela ekseni ngibhalele ubaqashile umzukulu guys ubhalele umzukulu guys bangibhalela umzukulu uthi sewubona mamvelase unjani ngithi mina ngiyaphila wena njani hambe ngiyocheck iprofile uya ngempela umzukulu ngithi ngiyaphila athi hayi ngcono mawuphila ngithi mina yebo ngilalela ethi yazi ngicela usizo lwakho ngithi mina yebo ngilalela ayi lapho ngisajabulile kanje athi umzukulu baqashile ubuhle bakho mama cela uyovela wena ku music video wami hayi cabangani ukuthi ngitheni vele ngasasekho nesidingo sokuxela the nje hayi okay ngamuthi gaxa ngenamba hayi ngiyantshela opportunity yokuthi ngithanda ngiyazi ngiya eqhamu nje ngafunda khona so ngiyazi vele obviously guys ngiyantshela we guys tengehlile namhlanje ekseni kakhulu no emsebenzini angiyanga emsebenzini until kuzoshaya lesithathu ngizoya ngolesithathu emsebenzini uzoya ngolesithathu ngikwi off guys ngikwi off ngikwi leave and okunye guys ukuthi ngikwi leave akusho ukuthi angidili nabantu abablicklistiwe akusho ukuthi awungeke usayithathe inamba yami umbhalele uthi ngidinga usizo namhlanje yade ngile emsebenzini bengine client ebelidinga usizo ngeloan so kwaphoqa ukuthi lo client lelo ngigeze kwaphoqa ukuthi ngigeze ngihambe ngemsebenzini ngihambe nalo because alazi emsebenzini so ngisadinga nabantu abadinga ama loan mawuzazi isikole sakho siklini uzazi ukuthi uright awukho nje awunala red flag ngaphansi kwegama lakho ufuna iloan uzoyithola muzazi ukuthi ublacklistiwe uka debt review ufuna ukuphuma khona uzoyithola so angikho emsebenzini guys kodwa ke for a client I can do anything yabonga ngenza noma yini guys cause kumele sihloniphe emsebenzini satshelwa kahle ukuthi abantu abadinga usizo bayahlonishwa guys bayahlonishwa kakhulu so namhlanje yabona nje ngingayile emsebenzini mina kodwa ngivukile ngayo emsebenzini namhlanje kodwa ngisheshe ngabuye because bengayanga emsebenzini yes ngise Durban and kune strike ngoba uloko gcwele amaphoyisa la lokho endiza la emgwaqeni ngoba kune striker abantu bafuna ukukhipha amazayizayi so into ikanjalo ke bafowethu ngiqale phansi ngibophelele ikhanda qale phansi ke manje because moshakele lento na kanzalala
Thank you Zam. Ubani nozama Mkhize. Thank you so much. Angazi kusewenzakalani la? Sengikhohlwe ukuthi kumele ngikhiphe iduku. Hayi, ngiyanitshela bafowethu, aniyazi indlela engijabule ngayo. Ukubona ngibona ukuthi ngijabule kanjani. Jabulele nje ukuthi ngibhalelwe umzuko. Baqashile. Ngathi ngangenzela iqiniso, samphaphe kangaka. Ngisala ngedwa, ngisendlini. Ngisala ngedwa, bonke basemsebenzini. Lapho ngidlala nje i-battery yami ayicharge yami ayikho right. Mengithe ngicharge nje because ayicharges le engiphethe la. Like ayicharge kahle. Hello, engabe ngangenza ngithatha isikhathi bengijola nemkhufefe. Kanti khona ogela abahlanje Jehova. Musani ubiza ingane zabantu ngemkhufefe nini? Musani nje ubiza ingane zabantu ngemkhufefe. Yazi ngesipho esikhulu. In Durban. Thank you, Pagaman. Thank you. Hello, Lala. Unjan, ma'am. Mutljan. Thank you. Ayanda. Where are you? Sithekwini amahla amazulu bafethu. Ngumswati mina. Ameswati Han. Mutle njani mama? Qobo phela buka. Sengibuye ngufollow yi mutle blind Ayanda. Ayifo man. Mina ngiyapapa phela. Kunomsindo guys la bakhona so I can't qhubeka ngiloku ngikhuluma naye because kunomsindo. Hayibo izinto ezikanjalo. Uthini? Mangaqonywa ngweba kethi ngiyantshontsha ngisho izinkomo zesilo. We! Ayinamanga yenu. Banamanga yini? Ayinamanga nina. Uzenzani inkomo zesilo uma uyintshontsha? Namanga nina, too much. Ay, ifoni yami ke ngiyenzela inkinga lapho ngifuna ukuyibeka phansi. Ungayeki ngibambe. Kodwa ngempela ngizenza njani? Ngikhathela kuyiphatha kanje and i-battery yami incane like iyaphela. Thola ukuthi khona umjito odlala ngalengane yinhlanje. Hayi, yabona ke le post kumele sengithi le post. Kumele ngi-screenshot ke lento ebhalela. Kumele ngi-screenshot. Awe. Wazongibambela mfethu. Eish. Athi ngiyamele la. Manake. Yabona ngisicasilela into lokhu ivela. Yeah, I think it's right manje. Kodwa manje neyibona lento evelayo la. Funa mayiseko right yazi. Okay. Ngiyadlala, ngiyakwazi ukuzibambela. Sawubona Jack Mabasu njani? Akekho noyedwa ngiphendule ngimtshela ukuthi ngilunywa isandla. Ninjani nina kanti?
Mangafika ingane edabukisayo la ethi ayinabazali ayinakudla. Niyayiphi imali? Kodwa ngoba yimi ngoba ngidabukisa aningiphi mbini imali. Cela ngiphi location. Hayi. Zoyenzani location? Hello Jack. Hello Ndunzani. Wonderful. That's it. Yeah. Guys. Ay, mpeme yasemabhida ngiyasaba mina ukuya umsindeni ongakaya lapha abantu badakiwe abazongitaphuna lapha. Ngiyasaba mina mfethu. Ngiyasaba nje ukuya emabhida nje ngeke nje ngeke. Nakusasa futhi ngiyahamba mina ngiyodla kamnandi. Mabhida. Angazi. Angazi. Hayi, angifundi angifundi emabhida mina. Angifundi. Yebo sawubona. Yebo baba. Kunjani? Ngiyabini. Ngiyaphila. Yeah. Usaphethe nafuthi. Ngikhuluma Nsithi asikujoyine nje. Kunolawu wakho sizwe ukuthi udabalisile. Yeah. Akukho khona okukhulunywa ngakho. Angisa? Akukho khona okukhulunywa ngakho ntokazi. Okhulunywa yimini? No, like okomsebenzi yini noma mhlawumbe nakho kwami nje. Noma yini nje. Akuyikho Ayikho ukuthi bengikhulume just to remind abantu ukuthi mawukhona mhlawumbe sanenkinga yokuba nama red flags ngaphathi kwegama lakhe, maybe une-audit review oblistiwe angang-inbox sikwazi ukusorte out indaba yakhe. yenzakala umsebenzi omuhle. Yeah. Angibongeke mina ntokazi. Alright. Hey guys, ngiyabasa abantu abadala ngihamba ngihlonipha. Uthi wena usebenzela kuphi ngikusendele ilunch. Njengamanje angikho emsebenzini, but isend emuntu sikunike account number. Ungayisendi mfana muzo ngithola kahle. Finally, sizohlala kwaZulu because I'm tired of seeing you in videos. Jabu. Nayi. Send the lunch. Okay, it's fine. If you send my lunch, guys, I'm going to delete our account name. Guys, they misuse. Okay, it's fine. How am I going to delete account number? Hey guys, umuntu boze bemfaka death review engazi. Guys, niyakhumbula yini? Ka TikTok ngisafaka i-account number. Ningangikhuza ingane. Manje sengiyasebenza sengiyazi ukuthi why i-account number ingafakwa ku TikTok. And abantu abaningi bayaqhubeka bafaka ama-account number ku TikTok, which is wrong, guys. No, ngizokusendela location yokuthi ilethe la endlini. Ulethe McDonald. Yes, lethe McDonald. Yebo, unjani? Aphila. Ngaphela nami ngibuza ukuthi ngilethe McDonald's angithi ngiletha kuphi? Endlini. Uletha ngesithuthu hayi wena. Ngilethe ngiyimini ngizocela ukuthola isithuthu ngidrive isithuthu.
Ngifuna ukubona ukuthi uzoyidla yini lunch noma uyifunela omunye umuntu or uzoyidla nomunye umuntu. Wethu. Mawuzoyidla nomunye umuntu la netshebe lapha. Hey kodwa umuhle njo. Mina netshebe. Mina. Omuhle wona. Sharp, dark. Ha. Okay, no, man, that's location. Uthi namhlanje uzokhuluphala ke namhlanje yabo ayeza amanje amaningi. Ayikho leyo nto, ayikho. uTikTok ngiyawazi. Kudlale kaningi ngabi uTikTok. Ayikho kulamshembe. Hayibo. Oh, ngiyazi. Athi ngisawazi uTikTok. Mama bayasolo nje abantu. Hayibo. Ayikho noyedwa esho okhuluma iqiniso. Usebenzela ke phona? Usebenzela la eSekwini. Kephi naso thina msenzele eThekwini kodwa ngisebenzela eMhlanga le. Mina ngisebenzela khona la eZaimash House yazi ku21 kufield. Hayi ngiyakwazi umfield lapho kodwa Yeah. kephi nendawo lapho umfield. eZaimash House. Yini? Zaimash. Ngisho ngesiZulu. Ezayi. Yeah. Oh, ezayi. Zaimash, Mash, whatever. Oyibiza ngayo. Oh, okay. Abengizongathi uthe ezayi manje ngiyazo. Ay, alright, kazini. Sengiyovala mina ulive wami. Manini wechabo. Yeah. Awu, angithi manje la nje ngazi ngizoyisenda kuphi mina. Awume wechabo. Uyasebenza kusasa? Yeah, ngiyasebenza kusasa. Uphuma nini? Ngiyasebenza kusasa. Phuma. Okay. Emsebenzini ngase ngiye ngolesithathu. So uze emsebenzini uzodla ibreakfast lapha. Yeah. Emhlanga ezantsi. Uzoqoka phela ube muhle lapha bese uya drive uze emsebenzini wami ufika u-order lapha udle lunch yami mina ngizobe ngisebenza. Kanti msebenzi kanjani? Like uyapheka. Hey, angipheki. Ngise-restaurant nje uweda bayapheka ngizokulethela mina. Uwetha. Kuphi nendawo? Emhlanga ezantsi. Ngeke mpembe. Mina emhlanga mpembe. Hawu umuhle kanjeni ungaba right kakhulu. Wow, ngeke mpembe. Ngabe ngidlala ngawo. Why? Hayi ngeke. Angikhulanga nje kumhlanga. Hayi, ngizokulethela ke lunch lapha. Hayi ngama nilesa. Hawu. Uhamba izayi. Hayi. Uhambani? Umhlanga. Ngihambe nje indawo mina. Uhambani pho udlaphi eMcDonald's? Ngithi ngidla kaMadina KFC. Yazi ngithi ngitshela ngoma KFC, ngithi ngitshela ngoma ngitshela. Ayingcono umuntu uzoseva. Unathe ngaze ngafana nomuntu wakhe owadliwa yiDurban. Hayibo. Ha! Aydo. Bye, what's up? Hayi bye ke mfethu. Okay guys, bye yini. Sengiyavala live wami guys and again emsebenzini ngiyabuyela ngolesithathu. So, mawukuthi ufuna i-loan, khona abasafuna i-loan, ngisakhona kwi-loan. Mawukuthi ublacklistiwe, uno debt review, uno DMC ovuliwe, ufuna ukuthi siuvale. Ngangifonela like ngikuthole number yami or unginbox sikhulume. Uno debt review siyakhuluma sikwenza le process yokuthi sikwazi ukuthi sikhiphe ka debt review. Okay. Mina, it's complicated. I can't say I'm single. I'm not single.
Bye. So guys, samukele uthini. Wesamukele wesamukele ngicela ungiphi imali. Ungithengele igross. Ngakubhalela ku-WhatsApp. Ngathi ngicela ungithengele igross. Ngabona uthengela abantu igrosa lapha. Wangishiya mina kwigrosa. Nami ngiyahlupheka. Ngidinga igrosa. Mamthembu, hello Kellen, unjani? Ngithengele nami igrosa. Oh wow, ngizongihlala kanjalo. Ngithengele nami igrosa. Oh, hawu, yini manje? Waza la iPLM, ungithengele igrosa. Ngizongihlala kanjalo wena. Nami ngiyafunda phela. Futhi ngiyasebenza. Mazide owadlwayide burn out. Azi umana-ke umazwide wadlwayide burn. Ngisesekwini guys, umazwide wadlwayide burn. Ngifuna ukwazi mina lo ukuthi intombi yakho kwakuyakazwide isibongo. Understand lapho. Uyaphila siphele. Nesibongo eside esihle ke kodwa. Uzwide kalanga. Kuyaphila nami. Hayi ngeke ngikwazi ukuthatha wena. Ngeke ngikwazi ukuthatha wena. Kuyaphila njani? Siyabonga ngavukani onshayini. Guys ngeke ulive uyaqeda idatha yazi. Mina ngimisela ngithenga idatha ngikhathele ukukhipha ama-R100 edatha. Lokho uqala ukusebenza sengithenga idatha elikhulu ke manje. Sonke ngeke guys. Papa yini sizokhuluma. Ngizophinde ngibe live. Angazi ukuthi ngizophinde ngibe live nini. Kodwa ke papa yini. Kade ngivalelisa futhi mina. Papa yini.